zasha saphinda sahlangana mbukeli kuyona le video esiza kuwe ngayo njengamanje. Sicela ukubingelela bese siphinde sikwamukela kanti usibamba lapha kwi-channel kaZwelonke osigade kwenzeka Media Production. Channel ihamba phambili kuletheleni izindaba zikaMaskandi ehamba phambili neshisa ngoba lishuni nginazo indaba zalapha endabeni kaMaskandi usuku ziyakhala namhlanje zisazokhala. Siyakuthembisa ke mbolo sikuphathele zona impela eziphalela lapha esihlokweni asishasha asikhohlisi njengoba nje sikutshela ukuthi yothi phela ivideo ubusubheme wakhola wena nje hlala kule channel ugcindezele usubscribe ukuthi ungumthandi wendaba zikaMaskandi ngeke uphinde uphuthelwe uma ngabe sikulethela ezinye eshisayo ezifana lezi siphethe namhlanje. Kanti ukuzona siphethe namhlanje mbukele sihlangene ngazo zithi usolwa ngenkohlakalo umphathi wokhozi FM usibonge Ngcobo kuze kuyothinta ngisho isihlabani somculo kaMaskandi uKhuzani Dlamlenze umfo kaMpongose. Sikhuluma nje uKhuzani Dlamlenze umfo kaMpongose ungenele umncintiswano oqhubwa yilo uKhozi FM obizwa ngokuthi Song of the Year lapho khona eqhudelana nabanye abaculi ngevoti. uKhuzani Dlamlenze umfo kaMpongose uhamba phambili ke ngokweyizinamba lapha kusuka kunombolo 1 kuze yonumber 10. Kusolwa ukuthi inkohlakalo ephakathi kukaKhuzani Dlamlenze umfo kaMpongose noSibongi Ngcobo iphinde ihlobane nazo inamba noma i40 lika top 10. Okuningi ke mbukeli okuthinta inkohlakalo ethinta nomphathi stage wokhozi FM njengoba iphinde inkohlakalo iphinde solwe kuyena lapha neStandard Bank. Ukhumbula ukuthi noKhuzani ubuye abe yinxusa laso iStandard Bank. Yonke lento kubikwa ukuthi kubanjiswene kanje. Kodwa ke mbukeli ngale ukuthi ngize ngigoqa amagula sicela ukuthi ngidedele ivideo kuyiyona ephethe lokho esikuphethe njengamanje. Akuvele amabala ngobuholi bukaNkosazana Sibongi Ngcobo ongumphathi stage somsakazo uKhozi FM. Lokhu kuza ngemva koxhaxha lwezinsolo akayamaniswa nazo. uSibongi Ngcobo usolwa ngokubandakanyeka ezimalini zomsakazo womphakathi uKhozi FM ezigcina zicebise yena ikakhulukazi esisuka ebhange iStandard Bank. Kubikwa ukuthi wenze izivumelwano namakhasimende akhangisayo okuhlanganisa nebhange iStandard Bank ukuba bakhokhe kuye ngasese. Waphinde wasebenzisa isikhundla sakhe ukuphoqa abasakazo kuba befaka izikhangiso zebhange iStandard Bank ngokungekho ohlelweni lomsakazo futhi bengawukhokhela umsakazo. Kuthi usedala ukungabibikho kozinze emsakazweni ukudideka kanye nokwahlukana phakathi kwabasebenzi beSABC ngoba usesebenza ngendlela eshayisana nomphathi wakhe uSiphiwe Sixaso njengoba esemkhankasweni wokudla isikhundla sakhe. Kuphinde kube nemibiko ethi uSibongi Ngcobo ujola nomunye wabasebenzi abangaphansi kwakhe emsakazweni nokungumsakazo waziwa ngelikanjinji. Ubudlelwane babo sebuphenduka undabuze kwayo emsakazweni nokuphinde kuletha amahloni kwabaningi. uSibongi Ngcobo useke washaya kabunjinji wacekela phansi imoto yakhe eyibhoqa ngenduku eyinsimbi yegalofi kubuka abasebenzi emsakazweni. Waphinde wahlasela washaya owesimame esiligodlile igama lakhe obethandana noNjinji nokholele ekutheni nazachithekelwe isisu. Ezinye zezinsolo zithi uSibongi Ngcobo nezikhulu zebhange Standard Bank bayasebenzisana ukupheka amavoti engoma ezohlukanisa unyaka neyaziwa ngeTop 10 Song of the Year ukuze konke kuvuna umculo uKhuzani Mpungose nophinde abe yinxusa lalo ibhange iStandard Bank. uSibongi uphinde abhutshuzele uKhuzani ukuma kwezinamba zamavoti okungenzeki kwabanye abaculi. Izinsolo zithi uKhuzani uzahamba eqhosha kwabasondelene naye ngobudlelwana nabo noSibongi Ngcobo ngasese azabakhombisa imiyalezo kaWhatsApp kaSibongi lapho emthumelela khona ngakuthumelela abanye abaculi abasohlulweni lodwa naye. Kubikwa ukuthi waphinde wahlomula imali emcimbini wawuhlelwe nguKhuzani nebhange iStandard Bank igcwalisa Spring Picnic. Kuvela ukuthi ungumsizi kaKhuzani noMagezambambo okwenza lokhu ecashe ngesikhundla esinamandla emsakazweni. uSibongi sekuvelile ukuthi usezinhlelweni zokuchitha iagents esizokubala amavoti engoma ehlukanisa unyaka ngoba ikhombisa ukungakuthanda ukuqhambukela kwakhe ngokuthi afune kuvunwe uKhuzani Mpungose. Umphathi wokhozi usehlonze iVIB Mobile ukuba ithathe lo msebenzi. Kuthiwa ukhetha iVIB Mobile nje ingoba uphinda wotawotana neCEO yayo lenkampani uMr Leroy Mohaneng.